Kanti ungubani uShembe umbuzo esibuya nawe ke futhi mesikhuluma ngendaba ethinta ingosi yethu izihlabelelo zamaNazaretha sike sathi ukuthi nje ushaka kancane iditho sathi ukuchezuka kuyihloko besilokhu sikhuluma ngenhloso yokukhanyisa kumbe ngokwazisa abantu kabanzi ngendaba ethinta uShembe ngendaba ethinta ubhombela isitimelo samapondo umqalo wendlela ihuka lamahilela namhlanje siyabuya ke sokukhuluma ngezinto ezingelona iqiniso ezishiwo abantu bagcina sebeyithatha njengezinto eziyiqiniso zishiwo ngoShembe izinto esingayibiza njengezinto eziyimfundiso kumbe ngithi imfundisoze izinto ezingelona iqiniso namhlanje sobheka indaba ethi uShembe wandiza kwakuze kube nento eyishwa abantu bethi shame ndiza na point noma ndiza na point noma ndiza na pot kodwa angazi izinto ezayishwa abantu ngenhloso kumbe nabo bedukisiwe namhlanje soyibeka njengoba injalo khona udokotela wethu uDr Ngogi Mahaye uyena kosiphakela kwelasezulwini ibhodi ekhuluma indaba ezinkulu namhlanje futhi ufake umNazaretha umhlophe qwa ungumNazaretha ngisho isifonya sifakile ngathi uhlephule kancane nje kunantsuka basefaka dokotela sikubingelele sukamukela cengwane umbuzo namhlanje ongibuza wona angiqale ngenzi disclaimer yep ukuthi umbuzo ongisendayo umbuzo onzima ngoba ngangishilo ukuthi thina sezingane kulolu hambo lasezulwini sibancane sizingane izala ekhaya ezala lezacelwa la ekhaya yep manje idisclaimer nje leyo engiyenzayo kodwa ke ubuNkulunkulu sihola ngomoya impela macingwane umuntu wayizwa lembudane kaShembe owayikhungela amaphiko wandiza lena imbudane yenkohliso nemfundisoze yoqobo eyasabalala kulo lonke likaMthaniya uqala lombiko wawuzoqeda inyango kuNazaretha ukuba buphele kungasali ngisho isilaphe sabo ngeke ngichaze kakhulu ke ngoba sesiyazi njengama South Africans ukuthi ubuNazaretha busho ukuthini kanti abelumba babuzange elangeni sebehlohle umune esweni likaJehova uqobo ngokungcolisa uNkulunkulu wabantu owumoya ongcwele owehle ngembali eyadliwa Elizabeth odume ngelekaSitheya intombi kaMalindi wakwaHadebe ebukhosini basemahlutshini engaphazu kwenkosi langalibalele Hadebe umntaka Mayekisa kaNhliziyo macingane umqalo wendlela wahamba emhlabeni mhla ka2 kuMay 1935 qala kufanele kwazizwe lokho okay kwawungolosine ekseni isikhathi kwaku9 umqalo wendlela ukhothamela emzini wamaNazaretha owawetha ngokuthi isemkhaideni le ndawo ilaphana esifundeni okuthiwa iKingcetshwayo oyisifunda sakithi akade sibizwa kakhulu ngoThungulu endaweni yaseMbangweni ngoba khona empangeni lapha isembangweni yizo zonke imbudane nje ezayibhudanisa ukuqamba kwamagama kwezindawo zilahlekelwa umlando emva kokudungezela ke isikhashanyana esathatha iviki ngakho ke macingwane sinolwazi thina oluqondile nesilucwaningile nesilitholile ukuthi uShembe wahamba kanjani manje kuhlangana kuphi nenhlangakazi lapho kuthiwa uShembe wakhungela amaphiko khona wandiza ngoyinhlangasi sendwedwe ezantsi neKwaZulu Natal lena kwabe kuyichilo uShembe ayephahlekwa ngalo zimbangi zenkolo yobuAfrika ngabefundisi bezizwe ngoba abohlanga angikholelwa ukuthi babe ngavumela lembudane kubona kwangadinga kusiphuzele unwele lubatshele ukuthi sebethinte okungathintwa ngakho ke lo mbiko owasabalala umhlaba wonke akuyena umuntu lona uShembe ofana nathi esigcotshiwe
noma naye wagcotshwa wabhajadiswa kodwa kwakuyi-instruction kaNkulunkulu evela ezulwini kusuka emandulo ukuba afike uNkulunkulu azovuselela indulo lethu ngoba indulo laseliphelile ubundulo babungasekho nobuzibulo bethu njengama-Afrika basebuphelile. uNkulunkulu wathumela uShembe wasethi into yokuqala ayovusa ngalo akhulula isizwe sabampisholo asikhiphe ekuhluphekeni kuba ukuvuselela kwesabatha. Abefundisi ke bakhona abafundisi namhlanje sikujabulayo ukuthi bembulelwa ngoShembe. Lapha singakhuluma ngumfundisi omkhulu Archbishop we-African Native Baptist Church uReverend M.W. Leshekha owabhabhadisa uShembe ngomhla ka-22 July 1906 uShembe sesentabazwe ngoba lapho uShembe aqala khona kwaba inkinga lathi ngoba wayefike yena ngezwi wathi uyabhajadiswa kwakusebusuku kwenqaba wathi lifike ilizwi kuNkulunkulu kwakuseweseli wathi lifike ilizwi kaNkulunkulu lathi kimi mina ngobhajadisa emfuleni. Hey madoda banganqaba ubhadiswa wahamba wazofika eBoksburg eGoli kwagcina sekwehleka abafundisi beAfrican Native Baptist Church bazombhabhadisa. Singakudwebela lokho ukuthi kwakusho ukuthini uma sikhuluma ngeAfrican Native Baptist Church. African Native Baptist Church. Uyafika uShembe uphush iagenda yeAfrika. Okay. Wabeka emva kombhabhadisa ke wasebonda kuyena umuntu lo. Ofana namanye amakholwa ngoba wabe sesukuma ebandleni wathi cha uyamkhulula uShembe akahamba uShembe noNkulunkulu wakhe ngoba akakudeserve uShembe uba ngaphansi kwakhe. uShembe uNkulunkulu wakhe uShembe ohlukile. Wabe semdedela ke emdedela waze waguqa ngamadolo. Manje lento yenza ukuba ngikhumbule incwadi yezenzo 13 verse 2 kuya ku4. Ngibe futhi ngikhumbula incwadi yabaseRoma 9 uverse 6 kuya ku21. Ngibe ngikhumbule incwadi futhi yezenzo izenzo 5 uverse 38 kuya ku42. Ngaphambi kuba khothama uShembe wavalelisa wakhipha neyalo njengokuthi akokhunjulwa ngomkhuleko njalo ngo9 ekseni. Wazi waqamba isihlabelelo wathi asohlatshelelwa uma esekhotheme. Akukho lapho uShembe khona akhombisa khona ukuthi wayizondiza namazenzo Elijah nje babesho kanti ufuna uzenzo Elijah ukuthungela amaphiko wandiza enhlangakazi. Ihlabelelo 184 siyalihluba udlu bekhasini. Uhlabelelo 184 ngoba uthi ngeza ngingedwa elizweni. 184 uthi ngeza ngingedwa elizweni ngoluphuma ngikwanjalo ngingenalutho esandleni ngingembethe lutho nasemzimbeni. Woza Jehova woza Nkosi iwembese umoya wami. Uthi ke uverse 2 ngongena ngingedwa nasethuneni lami. Wayezwe uShembe waqhama kanjani wayezondiza ezulwini ebeyena ethe sehamba wathi ngongena ngingedwa ethuneni lami ngoba ngingenabani mina ngisize Jehova ngisize Nkosi wembese umoya wami. Ngiyobe ngembethe lutho nasemzimbeni. Ungathi wayazi ukuthi babothi uyobembethe kumbe bathi ukuhamba kwakho wahamba eyimbathisa amaphiko ngenhloso ukuthi ufuna ungidiza. Uthi ngiyobe ngembethe lutho nasemzimbeni. Ungathi wayazi ukuthi kuhambe kube khona inkohliso. Lento ifana ngqo nesabatha. Umthetho wesabatha utholakala emthethweni eyishumi. Yep. Uthi khumbula usuku lwesabatha. uNkulunkulu ngathi wayazi lo hamba likhohlakale luqedwe wathi alukhunjule kuze kube phakathi. Yabo uzuthi ke umkhosi wensindiso sewumenyezele wozani nonke zoni wozani nonke kuJehova. Ngicela ukuqhubeka ke DK. Ngisho ukuthi uShembe wabe ekuprofitile futhi ukuhamba kwakhe. Hayi lena yongidiza njoba sengishilo. Ngakho ke ithini imibhalo ngalo Shembe uvinjwayo. Ngoba uShembe akavinjwanga ama-Afrika. Akavinjwanga futhi uShembe inkolo ehlonipha uAfrika. Ngoba siyabona impaphathisa. Siyabona ibhajadiswa. Kodwa uShembe uvinjwe inkolo ehambisana nencindezelo yokuthi South Africa yayicoloniziwe.
yayi colony. Okusho ukuthi South Africa uma icolonizwa akhishwa ngebhamu kuphela kwabe kwakhishwa nenkolo futhi. Nenkolo yabamba enxaxheba. Kodwa sibona umaqondana bakhona abafundisi ababelwela uAfrika. Sibona umaqondana ukuthi enye yezingane kaShembe. Okay. Ayizalayo. Uqophe kumlando owuyingane ka9 ezingane lezazala usitheka. Yep. Uyiqamba uTutu igama la. Ututu. Kodwa ngisho ukuthi ngidile. Hayi, okahle. Ngiyedlula nje kuba ke uShembe ke naye waboshwa ephuma entabazo. Eza la. Enqamula ezinkanjeni zamabhunu. Athandaza amajele avula akhiphe neziboshwa ayikhonzisa ngaphandle athi yena ngeke kushaya isikhathi usuku lwaNkulunkulu ehleze ngaphakathi evalelwe jele wayikhipha iziboshwa ziseqhumeni wafika wayithandazisa kukhiwe eminyango kwabuya bonke ngenhlokohlela zezibhamu kwabuya yonke into kwathiwa soke sibone wabuya nazo iziboshwa kwasevala kwafaka ingidi yonke into kwavala thatha xa ukuthi uzobuyisela kanjani wavela uShembe wayikhopha avuleka wangena sadedela zonke uShembe nalezo boshwa ibange zaboshwa sadedela naye zonke manje lento inkhumbuza incwadi yezenzo yezenzo 5 siqala ukufunda kuverse 22 othi kepha izikhunzi zafika khona azibafumananga entilongweni zase zibuyela imumva zabika zathi indlu yeziboshwa sayifumana ivaliwe iqinile impela nabalindi bemi eminyango kepha sesivulile asifumananga umuntu phakathi. Uthi ke uverse 25 kepha kwafika omunye wababikela wathi bhekani amadoda ebeniwafakile etilongweni ethempelini afundisa abantu noShembe ephuma entabazwe ukhipha iboshwa uyoyishomayeza ngaphandle uyikhipha kule ndawo ebumnyama lele khona kodwa manje siyofunda eBhayibhelini futhi ukuthi bake baboshwa abaphostoli kwenzeka same thing uzuthi uverse 28 wathi saniyala nokuyala sebegxeka manje abaphostoli saniyala nokuyala ukuba ningafundisi ngalelo gama bhekani senigcwalisa iJerusalem ngezifundiso zenu nihlose ukwehlisela igazi kulowo muntu phezukweni na bethi bengabe basafundisa ngoKristu bevala umlomo madoda ngoba phela uJesu Kristu ebethelwe kodwa wakulida phambili yabona le uhulumeni ngaleso sikhathi iempire Roman Empire ngaleso sikhathi le besikhulume ngayo ngamasodlulu kwi-chronological Bible events. Ngifuna ukubona uShembe uboshwe neboshwa uyaphuma uyongena nazo naye wayeboshwe uhulumeni ngaleso sikhathi wamaphupho. Yebo ngifuna ukubuka uJesu enqanileziwe kodwa futhi eneboshwa phezulu laphana enqanilezwe khona uthi ngizobe nginawe eparadise ngibona uShembe sengena eparadise neboshwa impela injalo indaba u28 ukuthi kepha uPetro nabaphostoli baphendula bathi okay ephendula umbuso ke manje egcawini samacala baphendula bathi simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu uNkulunkulu wawo baba wamvusa uJesu uNkulunkulu wawo baba wamvusa uJesu uNkulunkulu wawo baba ubuka ukuthi uShembe mayikhuleka noma sikhuleka sivamise ukukhula sithi uNkulunkulu wobaba bese siyabasha uNkulunkulu wokhokho bethu uNkulunkulu wokhokho bethu uthi lo uNkulunkulu wobaba ongathola bengasekho ngisho emhlabeni njalo abangasekho ngisho emhlabeni uNkulunkulu wobaba wamvusa uJesu enambulala nina ngokumphanyeka enambulana ngokumphanyeka emthini uNkulunkulu wobaba uthi uNkulunkulu lo owavusa uJesu uNkulunkulu wavusa uJesu ethuneni emva ukuba bemphanyekile uthi uNkulunkulu lowo uNkulunkulu wobaba usungabuye ukhumbule kuMose methi uNkulunkulu ngizothi uMose ngizothi ngithunywe ubani uthi uNkulunkulu oyihlo namhlanje kufuneke silalele imfundisezo ethi uShembe amayikhuluma ngamasiko ekhumbuza abantu ukuthi bazala obani kuthiwa ayikho lonto leyo kuthiwa i-wrong lonto kuthiwa i-wrong lonto kodwa uNkulunkulu uyabazi oyise kodwa uNkulunkulu uyabazi oyise yabo
uNkulunkulu uyabazi kodwa athi nasemanga baba uShembe mayisikhumbuzo obaba phakathi kusikhumbuzo obaba uShembe obaba amadlozi ithe engasathi edinga ba ibuye ikhunjulwe kodwa khona incwadi yabaseKorinte ethi ngakhohlwa abalalayo ngakho ke macingwane bekubalekile ukuthi ke sikhulume ukuthi ke uShembe lona ogcekwa kangaka uShembe wayimpela emaAfrika ngoba ufuduka kukakhokho wakhe umzazela ufuduka lapha endaweni yakaCeze emahlabathini emzini wakuthiwa kwaNontanda Bathakathi wathiwa kwaNontanda Bathakathi ngoba kwakuthi abantu abagwetshwa inkosi mhlawumbe kufuneka bebulawa ngaleso sikhathi ebese bacela uShembe ukuthi abeze uzobenza abantu abazombela imithi kwasethiwa uthanda abantu abathakathayo kwasethiwa umzi wakhe kwaNontanda Bathakathi kodwa sekufika izwi lithi akahambe lapha ngoba uzohamba echitheka igazi kuzinkosi ezoba inamandla ethunye nayo uNkulunkulu ukukhanda isizwe kodwa manje mengilandela ngomqondo wami omfishane nje kaNontanda Bathakathi wayengafuni ichitheka igazi wayengafuni abantu bebulawa uma sezochitheka igazi uNkulunkulu uthi akasuke ikhonto engilandelayo lapho ukuthi wayevela uNkulunkulu emkhethile lo muntu uthi akasuke ngoba okhalweni lakhe kuyozalwa abaprofeti lento usuku umzazela uyahamba kuthiwa ngokukhulu ukushesha wathatha imithwalo wahamba wasuka wahamba wazola inkanisa eDrakensberg endaweni okuthiwa iseWembesi emtshezi wayokanisa khona esendleleni engakafiki uNkulunkulu wasefika esethi lapho yakhona ungabusayibiza ngokhumalo ngoba umzazela wakakhumalo sibonga wakhumala ngabantu ngwanguni wathi ungabusayibiza ngokhumalo oyifika uyibiza ngoShembe should it's like a combat name ukuthi la usuya khona manje ungabusayibiza ngobani na ngokhumalo uShembe uqhamuka lapho igama noma isibongo sithi nje Shembe siqhamuka lapho nje kushintsha ukhumalo manje kuthiwa wafika wakhe ezweni lamahlubi enkosini uHadebe eNtaba Mhlophe uShembe ke simbona ke efika lapha eNtaba Mhlophe ke akha khona uShembe wazalwa ezalwa uSitheya uSitheya wethuka ngoba imbala yayidlile yayithe usedla uShembe makufika abantu bemesangweni bethi bezocela kuthiwa abakwaShembe futhi nabo yahlangana lento wangabe sena indlela ukuthi uzothini wacelwa ecela ebukhosini bamahlubi walonga nakwaShembe kwaba nesibusiso ke lapha kwaShembe noma kwaba nezinto ke ezenzeka ezeyikhomba ukuthi phela uzozala umsindisi ngoba ingane yakhe yokuqala kwaba uNozinyanga yentombazana esibili kwaba uBheshu yomfana esithathu kwaba uJubindaba yomfana esine kwaba uSichwe yomfana zonke lezi ngane zadlule emhlabeni kodwa uNkulunkulu sekukhulelwe ingane esihlanu wabe sethi uyiSumayekisa usezo lengane ayizele lengane ekhulelwe igama layo uMdlwamafa ngoba kwasekuvela ezulwini ukuthi lengane ngeke isafa igama layo ke uShembe igama layo ke manje uShembe siyazi ukuthi ke uShembe ke umqalo wendlela welanywa uqedizwe intombazane walanywa nokwazi intombazane kwaba umzi yonke umzi yonke umfana kwasukuba umfana futhi uTutu nozikholisile intombazane kwabe ngogcina wazala abafana bayisithupha namantombazana amane siyabona ke uhamba kwesikhathi uShembe neminyaka nje lapha ko7 kuya ku10 siyabona ke futhi sebesuka abazali bakhe ngoba yaya ngokuya ifuduka into yokuchitheka kwegazi kwaZulu wasehamba endaweni yaseFree State endaweni okuthiwa iseHarrismith eNtabazwe bafike bakha ke bahlala basebenzela eBhunweni igama lokuthiwa uConrad Grip wakhulela khona ke wasebenza khona ilusi inkomo ekwenza konke uShembe emva kwalokho uShembe ke uNkulunkulu wakhuluma naye isikhathi eside naye nenkani engafuna ukuthatha izenkosi ngisakhuluma ngoba isikhathi asekho kodwa ke wabe sesuka ehamba enqamule enkambini oba ngisho igama ke okadibana nazo nokufika esontweni wakunele ukuthandazela esontweni lasewele sola sister silokwa website inakho nohlabelelo 185 elithi usezinalo lo milord lo sama website lesiyana wakuvela abantu basinde baphuma izifo kwacaca ukuthi lo muntu ola
powerful ukudlula kwayena umfundisi ongaphambili wagcina kuShembe ke selifikizwe ke lemthuma ukuthi silimthuma khona ke Natali uShembe wafikele emsizini waqala ukudibana umfundisi uReverend Mathe weBaptist Church owamukela kahle kwabamnandi futhi ukuhlala naye wadlulela emseni eshumayela ibhabhadisa abantu ekhipha izifo wadlulela koBorders Hill lena njalo indawo yamaqadi ngalesa sikhathi kwakuyindawo yakwaNgcobo kwindawo yamaqadi wadlula koBorders Hill aye baphendula abantu abaningi wayebanika umshumayeli wase-American Board waqhubeka waya komgwahumbe washumela abantu ukuphila abantu ephulukisa abantu abagulayo ngegama lenkosi washumayela waze wafika endaweni ekuthiwa isevondela lapha khona ayenza khona ibandla elikhulu nagcina wagcina futhi badedela bemabandleni abantu wayofika endaweni ekuthiwa isevokwe okuthiwa eseavoka wayodlulela ko-Phoenix nange uShembe ke edlulela komtshebheni ufika koMatikwe konanda emzinyathi wayigubuzela yonke indawo uShembe ezweni lamaqadi waye wafika ekuphakameni wazenza khona kodwa umlando nje ngathi masesivala sivale ngawo uyokuthi uShembe emayifika lapha neBorders Hill afaka nomfana wayegula kakhulu lo mfana kwayigama lakhe kwakuPeter Mnqayi uyise kunguJakobe omnqayi lo mfana loyo wamsindisa uShembe wasemkhuthelela kakhulu uShembe lo mfana ngokuthi lo mfana wabe sengena enhlizweni kaShembe wakhula waze waba indoda okuthe ngo1913 uShembe wasemthuma wamthuma entabazwa ukuba alande abantwana bakhe ababesele entabazwa ngoba wayefike ehamba yedwa enqamule ehamba yedwa yena ke lo mfana lowo uPeter Mnqayi wagcina ebomfundisi wokuqala owagcotshwa umqali wendlela waba umfundisi wokuqala lapha ekuphakameni egcotshwa umqali wendlela singakuthola ke lokho ke uShembe hamba ehlupheka elala emahlathini isihlabelelo sokuqala sikaShembe esithi inkosi sikelela ubaba noma ezule ezintabeni uza hambe nalolu siza lusho azafika uhlabelelo 5 ethi uJesu akanandawo lapha engahlala khona ithi inyoni zize nezindlu kodwa uJesu akanandawo uJesu akanaindawo lapha engahlala khona usungabuka ukuthi uShembe uba uyaphenduleka hambe lale emahlathini elala ngaphansi kwamatshe elala entabeni uzoqapha ihlabelelo esithi uJesu akanandawo lapha engalala khona inyoni inezindlu ilala kamnandi kodwa yena akanandawo khona ngoba kwakuyisikhathi esibi nokushumayela kwakhe kwakuphikiswa kudinga aboshwe eoppose umdukisi udukisa abantu uJesu wanqanyulezwa yebo noShembe ufana nomuntu owanqanyulezwa ngoba amangaka ejivazwa ethukwa ebekwa kabi exekwa kuze kuthiwa noma engasekho wandiza babemnqamleza awukho umnqamlezo odlula lowo ngoba futhi wasebenza kakhulu ngoba ayizange nje izithatha indaba kaShembe serious ngakho konke lokho esikhuluma ngakho nje namhlanje siyabonga ngoba kunye sikhotha encwadini ebhala ukuthi isikhonse inhlupheko ekhiqizwe ngo2019 upage 37 kuya ku44 ebhala uadvocate uTH Mnyando siyabonga yabona ke dokotela masibeka nje ngicathi ihlelo bala ingosi ihlabelelo zamaNazaretha ikakhulukazi ngoba ngesonto elizanje basiqala ke inyanga uMandulo inyanga uSeptember sikhuluma ngempela ngendaba ezithinta thina njengama-Afrika indaba ezithinta ukuthi singobani sisukaphi mesithi ke ihlabelelo zingamagugu ngoba vele ukuhlabelela kwamaNazaretha kukodwa uyakuzwa ukuthi ama-Afrika ehlangene ama-Afrika ebubula ngoba ihlabelelo zamaNazaretha ifana nomthandazo la khona uShembe weletha khona irevolution evusa ama-Afrika ukuthi mawavuke ngoba nakho sebefuna ukusiphuca ubukhosi baphakade ihlabelelo ngiphuma ngaso namhlanje siphakade eparadise kuyaculwa ihlabelelo 34 nekuyihlabelelo la khona ngempela esikhuluma kumbe sasikhuluma ngokufika lapha ke kwezazi ezazobikezela kumbe zobungaza lapha ke ukuzalwa kwenkosi uJesu okuyinkosi yabaJuda nehlabelelo la uShembe uMoshaya kahle kahle okuvelayo la kuvela khona ukuthi noShembe wekhuluma ngokufika kwakhe efika la ezweni laseMpumalanga efikele emsizini kwelamakadi lapha ke emagqumeni
asohlanga uyeza uthi namhlanje kunjalo emagqumeni asohlange uthi bizana abefundisi lapha bezohlola imbhalo ukuthi ngabe anginjalo yini na mebefika befundisi ngempela bayavuma bathi indaba zimnandi sisephakameni kwathindaba ezimnandi esephakameni ohlabana bemphika uvava lenkunzi yakithi yasephakameni ehlabe ezinye ematshokeni idubele umthenge